Uba unganga boyfriend wakho? Yeah, Mabhece. Esangibasile wathi ngifonele. Bangkhona bheke mfazami sengiyafunda. Hey. Nawe yahluphaza. Hello. Hello Mabhece. Yeah. Ngiyazona mhlanje emphezulu yami. Uyazalwa? Oh shit. Boy. Angikukrani lapha zokhokhela. I made a nigga, hey, I made it rain. I made a nigga, hey, I made it rain. I made a nigga, hey, I made it rain. I made a nigga, hey, I made it rain. I've been tripping so hard and then Mama ekhaya ubani? Mabhece, iBhelebuce. Nokwanda. Ngingayitshela ukuthi uzofika uzana. Ngena. Surprise! Gosh. Angithiwa uyazalwa nje ufuna ipresent. Yini sangixhaphaza ubana. Ingane izalwa igqwale. Sekuhamba la. Hamba. Hey, wena sidinga samalapeni. Vai. No, já. Hey, let's rise now. For baby. Move, baby. Smile. Baby, okay? Eh, sisiyabona ngiphazamisa awezibala nawe nguzwa ukuthi Mabhece uNokwanda. Scantin. Oh. Kira ke mang Nokwanda? Ke mang Nokwanda? Bezalwa namhlanje amphathile ipresent akayifuni. Hayibo futhi unesibindi. It was an entanglement. Entangle ini. Entanglement. Ujile. Ngimsha ini. Akije batho mina.